Njengoba izwe lingene esigabeni sesine selockdown, kubonakale ukuphithizela kweminye imigwaqo yezwe njengoba kunemikhakha yomnotho evulwe ngaphansi kwemibandela eqinile. Abanikazi bamabhizinisi amancane kanye nabashayeli bamatekisi kanye nabamabhasi eWestern Cape bathi abakazi ukuthi kuchaza ukuthini ukuxegiswa kwemigomo ye-lockdown. Okubonakala kudida kakhulu ke ukushayisana kwemiyalezo eshiwo ngongqongqoshe abehlukene kanye nemigomo yezikhungo zezomthetho. I-SABC ibisesikhumulweni samabhasi eKapa kanye nase Cape Flats ukuyobheka ukuthi zihamba kanjani izinto njengoba sekungenwe ku level 4. Good morning, officers. Good morning, Mr. Mayor. Amaphoyisa omkhandlu dolobha waseGoli aqhubekele nohlelo lwevimba mgwaqo emigwaqweni ehlukene njengoba izwe selingene esigabeni sesine sokumiswa kokusebenza kweinhlaka eziningi zezwe. Amaphoyisa ebemisa imoto ekhumbuza nabashayeli ukuthi kusenemigomo okufanele ilandelwe. This is a public awareness campaign at the moment. We are trying to tell others you shouldn't be on the road, you're not an essential service, you don't have a permit. We tell them to go back home and all that, to understand that level 4 is still a lockdown, it's not a free for all. Uthe bakhathazekile ngabantu asebeqale ukubuya esifundazweni iGauteng. At the moment, we think that we're doing well in terms of recoveries. So we are worried about people coming into Joburg, that they must be screened, they must ensure that they keep social distancing, they must wash their hands and be COVID-19 free. So that's why we are in this campaign today. Abantu abephula imithetho ye-lockdown ngokuhamba kungenasidingo bazoqhubeka nokuboshwa. Look, an admission of guilt now, it's between 1,200 and 1,500. But if you contravene any of the regulations in terms of the COVID-19, we need to arrest individuals because we still want limited movement. People still must be at home. We're now at level 4 of the lockdown. And then also there's a curfew. There's a curfew at night. There is no movement after 8 p.m. eThekwini abezomthetho bebephume ngobuningi ukuzoqapha isimo njengoba leli dolobha kuyilona elinesibalo esiphezulu sabantu abatheleleke ngegciwane icorona kwaZulu Natal. Ekuqaleni kwaleli sonto bekunokungabaza ngokuthi leli dolobha lizoya noma cha esigabeni sesine se-lockdown, kepha ngemva kokubanjwa kwengxoxo nomkhakha wamabhizinisi idolobha ligcine lithathe isinyathelo sokuya esigabeni sesine. Enkabeni yedolobha seqale ukuphithizela kancane kanti abantu abaningi bayawulandela umgomo kahulumeni wokufaka izamfonyo.